Jesu. Ngiyathanda ukubingelela ubaba phakathi kwethu. Ngibingelela obaba bonke. Ngibingelela omama, ngibingelele intombi nensizwa, noSunday school. Ukhethekile ngibingelela ogogo. Haleluya. Ngibingelele worship team. Ngibingelele nobhuti esishayeni insimbi igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Siyabonga kakhulu ke ubaba isasikhethela. Sasindiswa kuleso sikhathi thina nje wawunene futhi ayi usukhona ebandleni ususindisiwe. U-MC Njamela woza ukufakaza nje sakufunda kanjalo kwasisiza ngohlobo olumangalisayo ngoba wawusukwazi nokuyisukumela noma ungakhonjwanga ngoba khona lento eyayisuke isiphusha ukuthi batshele abantu ukuthi wena wamukela uJesu. Nasesikoleni noma ufika ungezotshela iklasi lonke kodwa uhlele eceleni kwakhe uthi hayibo njalo ngafukela uJesu ngumntwana kaNkulunkulu. Lezo indaba zihamba ngohlobo olumangalisayo. Ungathi ufunda ugrade 10 uzwe sekukhulunywa kagrade 8 ukuthi umzalwane loya. So bakwenzele kube easy nje ukuthi kusheshe kwazeke. Uyabuyezwa nothisha sebethi sibanibani sicela usithandazele. Kodwa mawuthula akekho ozokwazi. Bayazi mina umuntu umesondela kimi ngiyambuza ukuthi ke ngiyayizwa yonke lena kodwa kuJesu ke ngoba ngifuna ukuza ukuthi uJesu mamukele yini. Iyona nto ebaluleke ngaphezu kokuba la endlini batakwethu ukumukela uJesu ngoba ukuba la endlini akufakane ezulwini ngoba nokuba ngaphansi kwabachamana kufake lutho ezulwini kodwa indaba ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi bekuyokusiza kakhulu nokuba la endlini uJesu ekhona ngoba ukuba la endlini uJesu engekho akusisi muntu. Sibabonile bengena la endlini baphinde baphuma ngoba uJesu bengekho kodwa makhona uJesu waphinde wala endlini. Hayi haleluya. Siza kakhulu lokho. Haleluya. Ngoba sendlini akusisi kodwa wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Haleluya. Kuphinde kube nomoya ongcwele uJesu mayesemukele. Umoya ongcwele yena osifundisa konke. Uthi noma ungasekho la endlini ususekhaya. Umoya ongcwele athatha igama. Athi ntombi ayenzi kanje. Athi insizwa ayenzi kanje. Athi umama ayenzi kanje. Athi ubaba ayenzi kanje. Athi umkhulu ayenzi kanje. Athi ugogo ayenzi kanje. Sewufundiswe umoya ongcwele singasekho thina. Haleluya. uJesu wenza ukuthi bright ndabona. Haleluya. La ukhona kulelo khona usesikoleni ayibo. Haleluya. uJesu akwenze uphile ungcwele uwedwa. Haleluya. Ngikhuluma kangaka ngoba ngiyazi ukuba noJesu kwenzisa izinto abantu bamangale. Bathi ukwenza kanjani ukuthi? Ukwenza kanjani ukuthi? Haleluya. Uthi umhlabelela kusekho kimi ukuzibonga. Haleluya. Ngiyabonga uJesu. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bangcwele isigcinile. Past 2 years kunzima kakhulu kodwa uNkulunkulu wasigcina. He kept us. He kept us. Siyambonga kakhulu ngoba
izwi lenkosi bakungwenya uthindele nawe senhlizweni yami kulezi insuku ebusisami nje ukuthi mawubenze inqaba mawubenze inqaba uyalezingelosi Amen. Hallelujah. Amahubo 91 uyalezingelosi akayiyaleze umuntu ongazange zamenza inqaba uthi bayowa ngapha bawe ngapha whether you will stand eyalezingelosi amen bakubona abantu kanti khona sebengungile lize lithi akuyifinyelela kowakho umusa ngoba ingelosi ziyaleziwe ngathi ngiyayibona ingelosi emakhayeni ethu sibona qathama ngala nangala kodwa kwawethu amakhaya noma singagula sifane nabo kodwa kunomehluko haleluya ngoba uyalazingelosi akasiyaleze ngayonke inqaba uDavid ukhuluma lento ngoba umenza inqaba haleluya na 2022 abazoma siyazomenza inqaba nawo uzoba lula ama-challenges inokubehle ayanyuka kodwa bazomenza inqaba sithi zikhona izinto uthakazanga lutho kodwa ngaze wena usesiphambanweni ufele izono zakho haleluya ngicela sivule izwi lenkosi uMark ngabe sijwayele haleluya sithi ukuyibuka kafishane uMark 4 so bayifunda laphayana verse 38 noma ungaqala ukufunda sisi from verse 35 asiqale ukufunda from verse 35 yes Mark chapter 4 verse 35 ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya base bemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya amaza aphonseka phakathi emkhunjini umkhumbi waze waqala ukugcwala kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na wayesevuka wakuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du wanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na yini ukuba ningabi nakukholwa na besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lokho ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela amen elesingisi bazalwane lithi that day when evening came he said to his disciples let us go over the other side leaving the crowd behind they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious storm came up, and the waves broke over the boat,
so that it was nearly swamped. Jesus was in the stand, sleeping on the cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, he rebuked the wind and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." Baba wethu omuhle, isenkosi yethu Jesu, izwi lakho liyazi. Iphefumulele ngalo, linguqobo, khuluma ngalo Nkosi, sisize ngalo ekuseni, egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Amen. uJesu kwathi-ke kusihlwa wathi kubafundi bakhe, asiwele siye ngaphesheya sishiye isixuku. Abantu abahamba noJesu bayazishiya izixuku. Mawufuna ukwenza into uNkulunkulu athe yenze, you will leave the crowd behind. Ubamba ukusho kwakhe, then you start to move. Lithi izwi lenkosi, kwakukhona neminye imikhumbi. Yilokhu bathi khona neminye imikhumbi. Umoya ongcwele sangibulela lento, ukulomkhumbi oyimpilo yakho unoJesu kulomkhumbi oyimpilo yakho. But there are other boats. Bakhona abanye. It doesn't mean ukuthi uwe kuphela. Umehluko ukuthi wena kunoJesu kulo wakho umkhumbi. But ikhona eminye imikhumbi. That's not yes. Nonke nila ulwandle lulodwa. And yonke imikhumbi isakhiwo sayo siyafana. Thina sisebenza kuyona kune-stand, kune-bow, ingemuva nangaphambili, yonke iyafana. Umfana wamakhelwane bebuka ubona kufana. Kanti akazi ukuthi lo mkhumbi wahlukile kunoJesu. Usesikoleni abona intombazane efaka isiketi esifanayo nesenge, makuthiwa isiketi asingadlula ngazi ngandabela umaye babale kanjani ngemine u2 singabi noma singabi ngenhla kwedolo noma ngezansi kwedolo ukudlula imine u2, bacabanga ukuthi niyafana ngoba iy'keti ziyalingana. Kanti abazi ukuthi kulo mkhumbi ukhona uJesu. Babona kushadiwe awuyikhaphukela amakhelwane ithi noma igqoka ithungisi asaye efanayo. Kanti abazi ukuthi kule khaphuli kulo mkhumbi khona uJesu. Yayikhona neminye imikhumbi. Hallelujah. Usohambweni liyahanjwa, indaba izobonakala masekhanjwa. When the boat starts sailing, kuzoqala kunake ukuthi engathi khona engafani la. Bengithi kuyafana, ayafani. Why ingafani? Ingoba khona uJesu. Singaba nama-problems afanayo mntakwethu, kodwa
won't be the same. Mina will be still standing. Even after storms, you will see me. Who's more than me. Father, what about other folks? Amen. Hallelujah. Jesus. Wakhamba wahambe. Hallelujah. Ngoba indaba ibonakala kahle masekhaya. Hallelujah. Angikhathali ngisho ngathi hayi ukhona uJesu kulomkhumbi wakho. Usifule thina sabantu ungasiqambela amanga. Kodwa beliqala ihambe. Ile bonakala khona ukukhaba. Ingaba siqala ukukhuphuka. Iphindelela yahanjwa manje. Hallelujah. Ayithi ungasiqambela amanga. Uthi hayi uJesu khona mamemukele. Insizwa njola khibaze bathani. Impela ngoniswe uyu Jesu. Ingena kule bothi yalomshado. uJesu othangelela. Thina sizwa manje amagama akhe. Kodwa maseqala sehamba. Hallelujah. Sakufanele vele ukuthi hayibo. NoJesu abethu khona. Sakufanele avuswe. Ngoba nanku amazwi amanje ahamba ngamandla. Hallelujah. Hayi kwebangcwele asimi ngokwethu kwazi. Kodwa siba ngokuthi sangena noJesu. Kuyona yonke into esiyenzayo. Ayifike sikhulume nomyeni wami. Sibhala ama-plans sibuke. Sifisa lokhu nalokhu nalokhu. Bese sithi Jesu align with us. Nanku ama-plans ethu. Makukuhle kuwe. Siyacela le plan iphumelele. Makukuhle kuwe. Siyacela le plan iphumelele. Ngoba awukwazi umkhumbi uvele usuku uhambe. Ngoba konke ezokubona. Umkhumbi bazalwane. Uqala kube la uma khona. Le ngitshelwa indaba yayiba offshore. Ngasosebenzi. La okwazi nokuthi ugijime ngeenyawo. Asiqala kamnandi. Ngiyabona? Akuve kumnandi. Qala kamnandi. Angisayogibela ngihamba esihlabathini khona namanzi. Gibela ukukhumbi. Bese beyaqala beyayidudula. Ingene emanzini. Bese yaqala iyasela. Ihamba futhi kumnandi uDiqonqo nje. Kumnandi khambeka kahle. Omunye asaphakame bona khamba kahle. Athi ngiyahamba. Angithi ndingi imkhumbi kuyahanja. Athi hawe yami impilo. Awubuke lo yena sephelelwe namandla oqhubeka. Abo wami umkhumbi madoda. Hayibo akakazi ukuthi phakathi nolwandle. Ivile Nkosi mawulifunda maseyichaza le ndawo ababekuyo. Lithi kwakunamatshe. Ngala nangala kwamanzi. Indonga zamatshe. Kwasekunkhulu lapho. Kwasengasekho lula. And mind you ukuthi labantu abahamba noJesu bajwayele ulwandle. Amen. Ama-fishers lawa ayadoba. O-fishermen bayadoba. Ulwandle bayalazi. Amen. Jesus. Naleli imkhumbi inabadobayo ulwandle bayalazi. Amen. Ingakho ngithi kakhulu kubalakini angeke kuze kukusize kakhulu. Kodwa uJesu azokusiza. Ngoba maseqala ulwandle seliqala seliphithisa. Usuke ungekho la endlini. Kodwa usuke usu-out there. Hallelujah. Emkhumbini impilo yakho. Sekubiza ukuthi uJesu ukhona na.
Funda sisi verse 37. 37. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala. Amen. Amen. Zaqala zasuka izinto. Hey. Kasi ngiyabona-ke manje. Naleminye imkhumbi nayo sekuthi. Amanzi azaphonseka ngaphakathi emkhunjini. Amen. Ngoba iy'vunguvungu ziyafika. Amen. Bese uyibona engaseyingene endlini. Hallelujah. Kusizwe ukuthi hayi kuJesu khona. Amen. Umoya ongcwele uyakwazi ukukhombisa sisitanto ukuthi manje singaphakathi. Njengoba ulisefakaza ethi uyayibona lento ukuthi idimoni, uyayibona ukuthi seyingene endlini ngenxa yokuthi unoJesu. Ma ungena Jesu ingene endlini lento ibhuqe kwasana. Ngoba ayikho into ezokhombisa nezokususa kulento oyibonayo. Aqala amanzi angena, babona ukuthi ngeke siyacwila manje. Hayi bo, uyacwila manje. Awubuka impilo yakho uyacwila. Amanzi angenile kulo mkhumbi oyimpilo yakho. Uyacwila, you are bound. Ungrawuna. Ungene wedwa inganti wena. Ungene wedwa na. Umkhumbi uthe usuka uJesu wayengena. Wena kanti wenze njani? Kulo nyaka akekho umuntu ozobackslide ongene noJesu kulento akuyo. It's because ungena emkhunjini. Abangaqaphela ukuthi uJesu phakathi. Hallelujah. Babona ukuthi konakele. Ayabona-ke manje baphakathi asisezwana Ntshongweni umkhumbi. Amanzi ngenyathi eqale ngena kulo. For sure kade eqedile ngaleni. Asisezwa lutho ngeminye imkhumbi. Uwodwa umkhumbi manje. Ayibo, asizosurvive njengabantu abaphila enkanteni. Thina we will survive and stand ngenxa kaJesu. Hallelujah. Against all odds. Sikhakela njengawo. Kodwa ikhona lento esinayo. Asisezwa lutho ngemini. Bakhumbula. Hayi Nkosi yami, akuve kumnandi ukuba sesimweni wazi ukuthi ngithe ngisuka. Ngathi wonke u-Israyeli wathi asinyakazi la. Makubiza ukuthi sibe asihambi Nkosi. Wena ungahambi nathi. Abazalwane abazoma abazothi bebeqala njengoba baqala nonyaka. Bathi Nkosi nanku umkhumbi ka-2022. Abekho ingafisi ukuthi size sifike kuphi nje ngisho manje. Ngingahambi nawe. Amen. Hallelujah. Funda sisi verse 38. Kepha yena wayengasemumva emkhunjini elele esicamelweni, bamvusa bathi kuye, Mfundisi, awunaki nakuba sigubha na? Hayibo, uyazi ukuthi urelaxile. Hayi ukuthi akayizwa lento eyenzakalayo. Kodwa urelaxile uze wabeka ikhanda
portion. This is the just will live by faith. Abalungile bayophila ngokholo. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi in the middle of storms ukhalelile. Sithatha ikhushini. Sirelaxe. Ngoba siyazi ukuthi kukhona umnikazi. Kukhona namandla. Amen. Hallelujah. Awumhlabelela uthi nasiphi na isimo yamlalela uma ekhona umdala wesizungu nasiphi na isimo siyamlalela kubisa ukuthi abe khona. Waste the energy. Sithi siyathandaza. Kanti sithandaza endaweni ivela kasabe khona. Dingabe khona. Izimo ziyamthobela kodwa dingabe khona. Wayengena ihlenge eminye imkhumbi ngoba wayengekho kuye. Kudinga bekhona bese kuthi nokhona azi ukuthi ukhona. Mfundisi walala nawusibhubha baba walala nayimpilo yami iba umesi. Ngiyazi siqala nawe eqaleni sigibele emkhunjini. Nama ngazi ukuthi kwenzekeni kodwa ngiyakhumbula ukuthi ubukhona kulo mkhumbi. Ngisemethela ukuthi ukhumbule. Angeke ukhumbule mawungazange waqala naye waseqaleni. Amen. Typical example uJobe. uJobe zimehlela ayinkosi yami kodwa uyazi ukuthi unomhlengi wakhe. Amen. Babone ngasifana nayo yonke inkumba unangebhula nayo imfuyo yakhe iphela laba abantwana bakhe bephela. Esazi ukuthi uJobe unoJesu umkhumbi wakhe uwodwa. Amen. Verse 39. Wayesevuka wakhuza umoya wathi kululwandle thula uthi du wanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu. Awu uma khona umdala wesizungu nasi isimo siyamlalela. Awu Nkosi yami wavuka. Hallelujah. He got up and rebuked the wind and said, the waves, quiet, be still. Then the wind died down and it was completely calm. Hallelujah. Amen. Uma khona
ubusukhohliwe nokuthi konje ukhona. Makuwukuthi ungene kuleyo nkinga kwaseqaleni wayekhona. Makuwukuthi ungenile kule nkinga okuyo akakaze abe khona namhlanje ithuba. Lokuthi Nkosi sengizengangena kulo mkhumbi kodwa nami ngiyakumema namhlanje. Ngena kowami umkhumbi. Ngiyadinga Nkosi ngoba sengibonile ukuthi ulwandle maliphakama ngeke ize ngikwazi. Cishe ngashabalala njengeminye imkhumbi kodwa namhlanje ngiyakhumbula ukuthi ubungangena nabowami. Ubungangena nabowami. Ubungangena nabowami. Ubungangena nabowami. Ubungangena nabowami. Uyena kuphela onamandla okwazi ukuthulisa umoya, athulisa amagagasi, athi quiet, be still. Awu ubungathola lokuthula, ubungathola lokuthula. Masi Jesu sinokuthula. In the middle of storms, sivele sibe nokuthula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. He said to his disciples, why are you so afraid? Do you still have no faith? For those abangene kulo mkhumbi behamba noNkulunkulu, then endleleni bakhohlwa. Bafike lokusaba baze bawe. Bangakhumbuli ingabe sabakhona into ebakhumbuzayo. Ngoba nesitha sisibekile phansi. Mele wakhohlwa ukuthi waqale nobani isitha sithatha over. Amen. Siyabonga ukuthi ama-disciples akhumbula ukuthi sinoJesu la. Unamandla okuthulisela yonke lento. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Verse 41. They were terrified and asked each other, who is this? Even the wind and the waves obey him. Basebeyathuka. Bathi ungubani? Ubusukhohliwe ukuthi ubani lo? Namhlanje ithuba lokukhumbula ukuthi kulesimo kuso unyaka uqala. Angasho ukuthi be quiet, be still. Kulento obhekene nayo. Hallelujah. Kodwa kubizwa ukuthi umntakwethu ummema bekhona. Amen. Yes, Lord. Thank you, Jesus. We are many. Asikisimo simahlulayo. Mina ngiyamthemba uNkulunkulu. Ngithemba ngayo yonke into yakhe. Ngithemba nangabacabangi. Njengoba siphe umoya we-anxiety wokwama. Kanti umhlupha. Ngathi Nkosi umhluphe kwanele. Ikabe-trip manje. Akakwazi ukuthi abe ne-blackout. Uzobhala in Jesus' name. Bahamba yobhala abuye athi ngiyamfonela ngibuze ukuthi hello ma, bekwathi hello ma, ngithi Nkosi ngiyabonga. Ngoba kusho ukuthi lento ayivukanga. Jesus. Hallelujah. Amen. Uyamdinga uJesu ngomkhumbulo. Awukwazi ukusilungisela. Uyena kuphela onamandla. Uyamdinga uJesu kulo mkhumbulo. Amen. Hallelujah. Ama-challenge
wonke impilo adinga uJesu. Amen. Abayakhayo bengekho yena bayakhelisa. Uyamdinga uJesu ozohlala kulo mkhumbi wempilo yakho. Amen. Hallelujah. Amen. Khona bamdingayo. Jesus. Khona babeqale nawo ngobude bendlela bakhohle. Kwathi ngobelele nabo bakhohle. Namhlanje izimo ziyabakumbuqela because bakhohle ukuthi bebeqale nobani. This is your chance. Yabona ke manje ungasala ndaba nabantu. Ithi Nkosi ngibone uthuli ulele izinto zangumbuqela ngakhohlwa ukuvusa. Namhlanje you are gaining the strength ukuthi umvuse kule mpilo yakho. Amen. Ngoba abantu abazosurvive kulesikhathi esikuso endisiya ngoba nzima khona into ezayo enzima ebiza uJesu ukuthi abe khona maye ngekho ngeke ukwazi ukuma mntakami. Siyadlula manje ekubeni la ekhaya. Sibeka uJesu ey'mpilweni zethu, sibeka uJesu emshadweni yethu, sibeka uJesu ey'koleni, sibeka uJesu emakhayeni ethu. Amen. Even when you drive the car, akabe khona. Sanibadlalile ngenyawo, kamele kaJesu. Resithuku nasiphina. Oh Jesus. Lesimo sakho simuvusa uJesu. Lesimo sakho simuvusa uJesu. Yes.
sabathulisele ulwandle ababhekene nalo. Siyabonga, siyabonga. We thank you, Jesus. Awungaphekeli lana noma liphi emakhaya, siyashisa ngegama likaJesu. Awungaphekeli lana noma liphi ngaphansi kwendlela, siyashisa ngegama